Ngiyathemba ngokuxoxela zonke. Ngeke ngiphinde ngeziphutha, ngethemba umuntu. Ngeke ngiphinde ngeziphutha. Ngeke ngiphinde ngeziphutha, ngethemba umuntu. Ngeke ngiphinde ngeziphutha. Uwelona wenza kanjena kimi. Uwelona ngenzele ezibini. Yena umuntu uyajika, kodwa ngangazi ukuthi nawe ungajikela. Vele umuntu uyajika, kodwa ngangazi ukuthi nawe ungajikela. Vele umuntu uyajika, kodwa ngangazi ukuthi Awu nawe pho. Suka. Hey, le ngoma iyakhuluma le. Le ngoma ithi bengiwethemba, ngixoxela zonke izinto. Ngikwenzela zonke izinto. Nemali yami isidla nawe. Kodwa namhlanje uzungenekela izwe. Namhlanje uzungihlinzela ibini. Uzutshela lonke izwe ukuthi besidla kanjani imali. Awu! Hawu! Wena pho! Ay! Iqiniso alikho emhlabeni. Uwelona wenza kanjena kimi. Iqiniso alikho emhlabeni. Uwelona wenza kanjena kimi. Ngikwethemba ngikuhlebela zonke izinto. Ngikwethemba ngikuxoxela zonke. Ngikwethemba ngikuhlebela zonke izinto. Ngikwethemba ngikuxoxela zonke. Ngeke ngiphinde ngeziphutha, ngethemba umuntu. Ngeke ngiphinde ngeziphutha. Ngeke ngiphinde ngeziphutha, ngethemba umuntu. Ngeke ngiphinde ngeziphutha. Uwelona wenza kanjena kimi. Uwelona ngihlinzela ezibini. Yena kuhle bengikwenzela khona, awusakwazi sewukhumbula okubi kodwa. Yini? Uyashabalalisa ubuhle bami. Awu, sokhumbula kubi kodwa. Awusakwazi nje okuhle. Hawu, kahleni bo. Kanjani? Konke okuhle bengikwenzela khona, Awusakwazi. Sayidla nawe. Yini eshabalalisa ubuhle bami? Hawu! Konke okuhle bengikwenzela khona, kodwa vele umuntu njalo. Akodwa ke vele umuntu njalo. Manje ngisasidla nawe namhlanje usungenekela izwe. Ewu! Kodwa ngangazi ukuthi nawe ungangijikela. Umuntu lale phendula. Vele umuntu uyajika, kodwa ngangazi ukuthi nawe ungangijikela.